Uyazi ukuthi bawethu ayihlekisi lento. Umndeni nje kaMapintsha noBabes fika ke uma ucingene nene ngoba lo muntu ubevele khona ephile exista kuthiwa uToki. Khona lento kwashona uMapintsha lento wayeseqinisa isandla kulento uyiqala emngcwabeni kaMapintsha. He couldn't wait ukuthi uMapintsha athi go 6 feet underground. Emveni kwalokho waphaquza bevele egaxela isikhundla sikaMapintsha evele efuna ushoni kaMapintsha noTira ke naye ke iqiniso lakhe sekuyele ngabaza usemreplace uMapintsha with immediate effect ngale mbuzi le kade ivele ikhona kaze ngibone uTira mina epostela umuntu noma recorda lo muntu uMapintsha saphile. Ilicala lento lena akuphele ngisho unyaka uMapintsha ehambile emhlabeni kodwa manje sebenza lento loduta abawenzayo la bazodansa lesi sidudla lesi bazowenza lamanyala abawenzayo lento lenomzimba omubi injalo nje lobikibiki lo homomo oludo olungaka nomkhabo olengayo uyibiza uyithini lento lena ngempela ungcono uMapintsha was one sided enza into ayenzayo eqonde kuyona lona wenza konke ukukhola phansi komthunzi welanga eshemba kaze ngiyibondeshela. And I'm really concerned, it's concerning me that there is no humanity, there is no remorse, there is no mourning, it's only excitement that now I'm in his normal. What the hell is that? What the hell is that? Why lo muntu ezenza uMapintsha ngalolu hlobo? Uma uTira bembona italent kuyena ko federal record prior ngisho uMapintsha sekhona kusho ukuthi uyayihlulekela nje yabona manje izogama lo muntu phela ugibela impela mawala impela nje ke ubuya ngisho eZanzibar lo muntu lo ngezikephe into engakaze ayenze kusekhona uMapintsha lo muntu ukwazi ukutshuza